Thokozani bogogo nomkhulu Thokozani makhehla Thokozani shintshan zomoya. Thunge ezinamandla nazo zonke umavula kuvala emzini namanye amadoda. Shintshan zomoya mabizo sabela umlomo ongathethi manga. Daba zididuma umndeni hlane lingashiyo mfulo geleza amaguma amanomhlaba. Sikhulekile ekhaya sikhulekile bogogo nomkhulu sikhulekile mathonga amahle. Nansi ke lento eningithuma ukuthi ngikhandela abantu bazokwazi ukuthi baphile. Yiyo ke lempande lena engisikhuluma ngayo bogogo nomkhulu igona bogogo isigubhu. Siyacela kini nabogogo nomkhulu ukuthi baseza bazolanda baseza basazophila bogogo nomkhulu bese konke kuyaphila. Siyacela ke bogogo nomkhulu ukuthi impumelelo mayiqale khona lapha ekhaya. Maqale khona lapha ekhaya ukukhanya, kucale khona lapha ekhaya ukukhanya ngoba manje lokho esikukhandayo sikukhandela abantu kumele babone ukuthi iyasebenza lento. Ibo babone ngathi ukuthi iyasebenza lento bogogo nomkhulu. Iyona ke lento engikhandile bogogo nomkhulu. Impande bogogo akukho ukuthusayo, akukho kungaphakathi, akukho singaze sithi mhlambe ngaze kuhlahlathisa umzimba or noma mhlambe kucede umndeni bogogo nomkhulu. Lapho sichuba impilo bogogo, lapho sichuba impilo yokuphila abantwana bakwazi ukuthi badle nathi sikwazi ukuthi siphile sonke siphile lapha emndenini. Siyacela ke bogogo nomkhulu ukuthi niphakamiseni lento niphe namandla ngoba yini namaphakama amakhulu. Nina ke phela senaba umkantshubovu seniyathuma nje kuphela seniyathumela. Siyacela kini nabogogo nomkhulu ukuthi bese niyipha amandla ke bese iyasebenza ke lento isebenze bogogo nomkhulu nabantu nokuthi abantu bayilande into ekuyiyona. Siyacela ke bogogo nomkhulu nineyishintshan zomoya mabizo sabela umlomo ongathithima. Ndaba zididuma umndeni hlale lingashiyo mfulo geleza amaguma amanomhlaba. Siyakhuleka bogogo, siyakhuleka amakhosi amakhulu. Thokozani.